7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business, isintu, nazo zonke indaba zabantu. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Welcome to Kakasi. This is Indaba, all right? Indaba Yesintu yenza kanjalo ngolwesithathu from 7 to 8. The show is about ukusifundisa ngamasiko. And khona ke neminye imikhuba esesiboni yenzeka sikopisha mhlawumbe siboni yenzwa by abantu abaseduze kwethu abantu esakhe nabo and uthi siyayenza kanti it's not necessary. So we've established on this show ukuthi awudingi ukuba nemali ukuze izinto zakho zezilunge, but we get misled and sekukhona ke nanoqhibkhowe as well abasibamba inkunzi. So the show is all about that. So namhlanje we are discussing noma yini ofisa ukuthi ukhulume ngayo ngoba i-Openline. Openline means ukuthi lesithathu lokuqala for inyanga. So into esiyenza lapho we take your questions and you contribute as well. I always encourage you ukuthi makuthi mhlambe khona advice oyithole kulolu hlelo wahamba wayepractice ubona imehluko kumbe izinto ziyayifanela or you were misled. Inamba ke izothi 0861596596. I'll introduce my panelist kungekudala and then bose uyafona ke ukhulume nabo. This is Kakasi. If you didn't listen to Indaba, here's what you missed. Embuzi ebovu uma ngabe uzoshisa impepho emsamo ebese uthenga imbuzi ebovu. Isho kuthini le mbuzi ebovu? Kahle kahle uyazi into ebalekile musu koze umsebenzi. Yes sir. Makukhona inyongo kuphelele ngoba phela ungathi uthena ngesikhathi ethenga imbuzi wathola imbuzi ebovu. No. Alex, they're running away from the truth ngoba bathi nabo. What is the truth when I say? Lo nkomo nomlaba lapha. Le mbuzi ebovu bro ayitholakali. Itholakala on request. Makabe nkomo nawe mlaba ningazi ukuthi nizokwenza lapha ohleli na Alex vala uhlelo lakho bahambe ngoba ima ngokwazi wakho mfethu imbuzi ebomvu isho ukuthini? Angifuni ukukhuluma Alex akhuluma inkomo lapho ndosapha abayiqiniso la Otherwise ngilivala uhlelo. Akhuluma iqiniso lembuzi ebomvu lokubhema lapha. Sure. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. My guest here tonight, Mlekeleli Mbanjwa, an author and a cultural expert, as well as African spiritualist or prophet Kwazi Mamane. Sibingelele gentlemen. Sikwale kwena ekhathini? Sohlaza angibingelele umhlaba wonke. Ngibabingelele abalaleli behleli emakhaya belaleli uhlelo olukhulu kangaka ngibingelele nakuza kwethu. Siyabonga kakhulu. Prophet, siyakumukela. Alex Manthathe lo mzuzu ukubulesa kubaphulaphule emakhaya kwendawo abaphulaphule bekuyo. Kunjani kodwa? Hayi ngikhona njani? Ngiyavuya kana. Okay, baphulaphuli. Banjwa yazi le baphulaphuli. Ewe mfundi. Yeah. Isizulwini uvelithi yabalaleli ku rhyme isixhosa sithatha kude man phulaphuli. Kalojika kude. Kalojika kude. We can understand makuthiwa abaphuli. Manje why fanele kuphenduka kabili abaphulaphuli uyayiphula kwaqa then uphinde uyiphule ngisho ulalela sisile mameli sisile izwa kahle. Gentlemen, mhlambe siqale lapho nje angazi manizwile yini the moment esanda kudlala khona manje the caller uconsent ngendaba yokuthi I family member yenza I ritual but into at the center of ukungaphatheki kahle ukuthi ikhala yembuzi kwakwenziwe ngayo umsebenzi why ayombala othile. Then ke one of my guests uyaresponda uthi uma nenza umsebenzi ngoba nithi nifuna ukuthola inyongo iyona ebalekile ikhala ayikho significant. What is your take on that? Kuyadependa Alex bawenza umsebenzi onjani. Ikhala it's very important. Xa usenza umsebenzi awukwazi umzekelo ukwazi uvela uthathe ibhokhwe emnyama uyoyifaka emsama for whatever reason. Ungakwazi futhi ukuthatha ibhokhwe bomvu usenza eminye imisebenzi engahambiselananga nento umuntu akuyo. Let me do an example. Sithetha ngomuntu mhlambe ekuthiwa uligqirha lamanzi. So igqirha lamanzi automatic yonke into yakhe efuneka ibe mhlophe akufuna kangenye into yekhala. All right, so lapho kushuthi umelaphi but isithunywa sakhe esidila ngamanzi. Iligqirha lamanzi specifically lo muntu even nekota yakhe imhlophe nentambo yakhe imhlophe nesinxibo sakhe simhlophe. That's why ndithi ke xa sewuthetha ngomsama usawuthetha ngento yekhaya depending ngokuba sesiphi spirit enisamona ekhaya nenza ntoni. Usually if just umsebenzi nje you can use anything but of course ingabi mnyama. You understand? But if there is a specific yento eniyenzayo ekuthiwa mhlambe
nilanda intambo emntwaneni Yeah. niyakhulisa umntwana, whatever that you will do, it will depend uba abo bantu benza ntoni. Okay, sure. Njengoba nilapha nje khathini abantu beza kini ngeinkinga ehlukahlukene and they expect ukuthi mase befikile kwindumba or isurgery leni sisebenzisayo, mase befike khona bazophuma betshelwe ukuthi inkinga zakho yilokhu nalokhu mabezohlola. How rare or common ukuthi umuntu afika atshele ukuthi hayi awunankinga, awunalutho, zonke izinto zakho zihamba kahle, abuyele emva? Sohlaza lapho kuya ngomuntu osebenzayo ukuthi uneqiniso kangakanani, ngoba akusona sonke isikhathi la ukuthi umuntu umefikile ngempela ngeke kwenzeke kube ukuthi izinto zakhe zihambi kahle, kuzokwenzeka kube ukuthi into zakhe zihamba kahle. Kodwa uma umuntu engenalo iqiniso ukuthi umsebenzi awenzayo abantu abadala uwenza ngoba nake sebenza, kungeve ukuthi ulekelela abantu ngeqiniso. Yes. Akekho umuntu othi umefikile kuyena athi umephuma aphume ukuthi izinto zakhe zihamba kahle kufanele ahambe mhlamba ekhaya ayothinta izinto ezithile, ngoba kuyenzeka lokho Sohlaza kube ukuthi umuntu akadingi ukuthi azathinta isandla somelaphi wendabuko, kodwa kudinga ukuthi ahamba ekhaya afika athinta izinto ezithile bese izinto ziyaqonda. Okay, just a follow-up question nje on that. Umama nake wenza example la ngendaba yokuthi senza imisebenzi ethile, sifaka iphandla, sifaka neintambo mhlambe okhalo or nasezandleni as well. Ukubaleka kwaleyo ntambo kuthini uma mhlambe umngani wakho engabaseduze kwakho or umuntu othandana naye uthola ukuthi niyathintana or mhlambe uyabo ugcine umunye umuntu eyithintile leyo ntambo, yini into engathi issue leyo noma I secret like that? Kuyadependa Alastair, ngitsho ngithi umsebenzi wani. Umzekelo if uzofaka intambo okanye ufaka isiphandla ul assume usuke usenza into ethinta abantu abangasekho, so in a process yakhona ekufuneke uyihloniphile for a certain period. It doesn't mean ufuneke kube khona into ongazenzi nomphelo, but to a certain period apho ufuneka uyizilele ikwazi ukungena ngaphakathi okanye iqale iyome whatever ozobuyenza ne instruction ozozinikwa, but awukwazi ukuyenza manje tomorrow so seclubini, tomorrow so ibanjwa abangani bakho, omsebenzi ufana nezeleze. It means awuhloniphanga, because ukhumbule le uyibonayo intambo ngaphandle okanye sisiphandla, it just a symbol of an encounter yomsebenzi ubuwenza enkulu ingaphakathi le ifuna ke ngoku uyizilele uyihloniphe ukuze kwazi uba yenze lo msebenzi ubuwenza uba iwenze. Okay. My number is 0861596596. Akho topic namhlanje uza nje kuthina uzosinika feedback okumbe njengobantu abafana no Siya Hlatshwayo, kube o Dr. Hlatshwayo, kube o Mahlikihla. You're most welcome also to have your understanding and your response to what we are talking about. So wamukelekile na ukuthi ngasifonela. Lezi inhlelo zonke uyakwazi ukuthola i-app yeGagasi FM, ukwazi ukuzilalela ezi podcast and ungaya futhi na ku YouTube channel and ufike uyilalele. You may as well give me a topic officer season now. Ngizoqala ke eMtuba ngithathe uSindi Mthembu ukuyiGagasi. Sindi, sanibona njani Mr. Mthiyane? Isiphilile kunjani kuwena sisi? Ngiyaphila, nginama 2 questions nje. Eyokuqala ngicela ukubuza, ngiyengizwe mebekhuluma lapho bekhuluma ngokuthi unamaphupho asesikoleni mhlambe ukuphupho ufundiswa nanana kusuke kufanele uyothwasa. La ngilahleka khona ngelilanga futhi uphinde ubezwe bethi ithongo awumani uvuka uyothwasa ilona likubiza. Then yini ongayenza kuze ungafiki kwistage sokuthi ulokhu uginqika nezimoto, uvaleka amadlebe, uvaleka amehlo as if awuthanda ukuyothwasa? Do you wait for isithongo likutshela uthi yakuphi? The time usalindile ubugula wenzeka lezi zinto, yini osufanele uyenze? And then okwesibili i-question ngine kune-ex yami yashona mhlambe 6 zakho, but ishona sasesina 5 years singasathandana. But nginenkinga ukuthi njalo yabo nje nginokuyiphupha Nkosi yami ngixoxela izinto as if umuntu ophilayo, then ayikho into esidule engenziwanga yona. Ngelanga sihambe kuthiwa uyolahlwa uyovalwa, after lezo zinto futhi uyafika afika useyahamba.
Meke ngabuyela esontweni nje ngathi ngiyasonta uqala phansi abuye usuphelile ngisho 3 years kwenzeke lonto, so I'm trying to understand ukuthi yini engayenza, because it's not like washona sathandana mhlawumbe sasesina 5 years sahlukana. And epusheni lakho usuke ekhuluma nawe as if niyathandana, not ukuthi usuke ekuwonisha about into ethini, usuke nikhuluma nje ngathi nisathandana. Yes. Okay. Sometimes angixoxa nento eyenzeka manje nje empilweni yami, uthi ngikubonile yazi wenza ukuthi but kade ashona. And usuwenze konke ukumlahla nokumvala, but still mawuke wathi nje uqala ukuthi uyesontweni then uyabuya ngamaphupho. Yes. Okay. Prophet, I think mangiqale pha kumbuzo wakhe oqala wokuphupha uya esikolweni and so forth and so forth. But Alex sidla ngokuthi ebantwini issue yokuthwasa nomoya awuyonto straight. uthi kune standard ayina formula bengifuna lo gama yokuba if uvela abantwana, if ubona abantu emanzini, if ubona umuntu ebusuku exhela igazi phezulu kwakho ufuna ukuthwasa, you understand into ethi imimoya emibi iyakwazi ukusebenzisa amathongo avele engamathongo. Wena Alex ngiyakwazi ukuthakatha ngeface yakho, ngihambe ngiyothakatha ngeface yakho, ngiyobulala umuntu ngeface yakho, umhla lo umuntu ayohlola ukuthi umuntu owasebenzisa umthengu Alex abezilalela endlini engenzanga nto, but ngibe nepower yokusummon ispirit sika Alex yokwenza. That why abantu abaninzi yokuba umsama wakho xa emdaka bayakwazi ukuvusa umuntu emsama owomthanda lo muntu osisithunywa sakho, lo muntu umtrustayo Alex oqonda yeba uke ngaphupha umama sohlaze ngiyazi ba into yami izobe ihamba kakuhle, then momphupha kanti seyingenwe eminye imoya. It doesn't mean yena unemimoya emibi, but kunemimoya esebenzisa isithombe sakhe kwelabafileyo emehlweni akho. Okay, so wena ucabanga ukuthi kukhona into ekubiza, that is why nje ngokuthi issue yokulendoza yokuthwasa neyomona it's personal. Kufuneka kube nezinto ozibonayo uye soyozihlola ube sewuyolungisa umsama, because kuyakwazi ukuvela abantu basekhaya kanti ba report umsama omdanga, because wena unenhloko ethambileyo okanye ukufishane nelizwe lemimoya bazo communicate nawe. It doesn't mean unesiphiwo. Okay, sure. And then lesibili ke uphupha umuntu abahlukana owashona sebehlukana 5 years. Sohlaza ijule kakhulu le usisi ayithintayo, sebahlukana 5 years. Yabona Sohlaza kukhona into eshiwoyo ngokwesintu ukuthi isoka alingcwabi intombi nentombi ayilingcwabi isoka. Kusho ukuthini lokho? Lokho Sohlaza kusho ukuthi uma nijola nithandana nje akufanele ukuthi uma isoka lakho selishonile uhambe uye kulingcwaba uzile njengomuntu obegane. Akufanele, ngoba ngenkathi uqala usuka uya emngcwabeni uya kulingcwaba nesithunzi sakhe ngaleso sikhathi siyakwengama. Enye into futhi eshaka kakhulu abantu abaningi, uma senike nembatha Sohlaza ngokocansi, lo muntu lo kusuke sekuyinkinga kakhulu. Yebo kufanele ukuthi asuswe kuwena, yes, kodwa yena into eyenzakalayo manje uthi ume esontweni emva kwaloko lamaphupho ayabuya, okusho ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi izinto asuke sizwe ngazo la kade hambe waya khona kofuna usizo mhlambe ziyagejana nento yasenkonzweni. Ngoba phela Sohlaza abantu basebenza ngendlela eziningi. Omunye umuntu kuyenzeka afaka into ezithile kwene ezizoxosha lo muntu, uthi ungafika endaweni enamanye amandla bese lezi zinto ziyasuka zihambe, bese lokugula kuqale phansi manje lento ibuye. Ukhumbule phela ukuthi lo muntu lo sikhuluma ngomuntu la omembethe ngokomoya, lona wesifazane. Iyona lento enza ukuthi aphinde futhi afike kuyena mase sekesontweni. Okay, nazi impendulo wesintu. Okay, mhlambe la ngilahle khona uclearate khathe shona sasina 5 years ngasazwani at all. So ngenembatha yini naye? Of course yes. And okay, mhlambe enye question okumele sicace ngesikhathi efihlwa emngcwabeni wakhe waya wena sisi? Yes, ngaya njengelunga lomphakathi izwe kushona umuntu wasendaweni. And anenangane naye?
No, nothing. Okay, so kusho ukuthi sithathele ngimamane ufuna lokho kusho umlekelele. Benifuna ukueda kule lento ithethwa indoda enkulu ikhuluma into enamandla kakhulu. Ukhumbule ke Alex, when we dealing nemimoya, imimoya will choose, that's why sine soulmates. Kunento kuthiwa zi-soulmates. So imimoya ichuza umuntu ibiconnecta naye ngokwenyama esaphila. So the fact yokuba sehlukene it doesn't mean asiconnect. If you can really go to people kunabantu abasabathanda namhlanje besahleli nabanye abantu, you understand? So naxa seyikwelizwe lemimoya kulapho seyiphila ireality yakho. Iadvice yami kusisi before ayomngcwaba ngohlobo yokuba uzomhambela ayomngcwaba ayozama ukumlahla, makaqala fumanise kokuba lo muntu uze ngantoni kuye, so that akwazi ba aphakanyiswe, makathethe yokuba yintoni azoyifuna, ngoba angagxotha umuntu kanti umuntu uzisile into enhle, ngoba imimoya isebenzisa wonke umuntu. Mhlambe nosisi kwakuyi first lover, we don't know, okanye kwaungumuntu owayemthanda so deeply, we understand. So lo I'm sure usamthanda namanje, izindlela ahleka ngayo usamthanda namanje. We are connect. That's why ngidla ngokuthi mina a spirit can even use utata othile wasendaweni omdala, it can use everybody. Sure, yeah. So na advice is before umvale or umlahle, then establish ukuthi yini kahle hle ayizele ayifunayo, mhlambe ungavala kanti uze ngento enhle. I hope uzosizakala. Okay, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Soka Mtuba ku 94.7 siya eXhobo kumsizi mbanjwa. You are on Kakasi. You're listening to Indaba Yesintu. I'm with ukwazi mamane prophet bese kuzoba author and researcher Isintu umlekeleli mbanjwa. Sizi siyakumukela ohlelweni. Ngibingelele but Alex, ngibingelele nensizwe ezindala lapha. Sure but sikulalela. Ngisacela ukubuza nje imibuzo yami ezambili bemfisha nje kodwa. Sure. Ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini uthola ukuthi umuntu mayikuvalile into zakho ezivalela ukuthi zingasebenzi. Bese kube ukuthi uvala nokuthi umuntu okuyizayo mhlawumbe kuzegcine kuvaleleke naye. Kanjani bhuti? Mhlawumbe uthola ukuthi umuntu mayithi uyangisiza mhlawumbe uvelelwa inkinga yibona. Oh, I see. Okay. Uthi khona into enjalo. Ikhona into enjalo kumbe yenzekile yalapheka yini. Alright, ima kanjalo ke so ithi ngiwise kuzalo ke umbuzo ngoba umsizi mbanjwa ithi ngizwe umbanjwa uthi uzothina. Yeah, bafo. Uyabona sohlaza abantu bajule kakhulu. Into enjalo bafo iyenzeka. Iyenzeka into enjalo ngoba umuntu umebopha into zakho akagcini ngokuthi mhlambe akuthakathe nje ngokuthi athumele imithi ethile, kodwa banezinto othola ukuthi ziyagada nala uyakhona zihambe nawe. Uyayibona lonto mawufika lapha uthi uyofuna usizo ngisho umelaphi wendabuko othi uzokusiza naye zimcindezela. Into enjalo mne wethu yenzeka, kodwa futhi bakhona abantu abakwazi ukuthi bayilaphe. Oh yeah. All right. So ngayema izimpendulo uyebo but kungalapheka. Yeah. Oh, all right. Just a follow up question nje ngiyasa kayibuzanga la umsizi. So ukhuluma la ngendaba yokuthi abantu bathakatha ngendlela yokuthi ngisho usuthi uyocela usizo kumamane nomuntu uyocela usizo kumlekeleli. Kungenzeka ukuthola ukuthi kwabona bazothi haya unalutho and then by downplay problem yakho as part of ukuthi izinto zakho mayingalungi. Kudependa Alex amandla mkhuluwa. Uyabona in the spiritual realm kune levels. Uyakwazi ba ena Okay, sorry. There are levels in the spiritual realms. Uyabona there are codes, there are spirits and there are different spirits. Uyakwazi ba ena if ngikufakela isichitho umzekelo ngifaka isichitho ngimixe zonke inyamazana. So ngibese ngisithi ke ngokwinyamazana ezifumaneka apha eSouth Africa ngizimixe zonke sisichitho ngade ngayothatha netoilet endala yasehlathini ngikuphose ngayo ngibese ngisithi osebenzise ezinyamazana ngikusebenze ngazo azizusebenza kuwe. Lapho sekufuneke umuntu ongadependanga kwinyamazana nakwinto ezibambekayo, umuntu oxhumene nemimoya ozokwazi ukubona ba le if ngengayimixa ngenyamazana izovele iqhubeka ibe worse emzimbeni wakhe. Sekufanele kube khona ilanguage ethile engiyithethayo ukushaya la muntu akwelacala afake lento ngoba awuyo yonke into esingayikhupha ngezinto ezitangible.
Right. Ukindaba egagasini and conversation namhlanje sikhuluma ngazo zonke izinto ezithinta isintu mangabe kusuke kungolwesithathu lokuqala enyangeni sibe ne open line so nawe ke ungafona with your question kube mhlambe content ebuzwayo ekuthintayo nawe ngiyafisa ukuzwa ngikuna ne Facebook page Indaba with Alex ngizona ku Twitter as well @Alex Mthiyane. Alex Mthiyane on Indaba. Kakasi FM. Best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mthiyane. Kakasi FM. Sengithatha umfana futhi wakamkhize from Lamontville. Mfana futhi kunjani? Siyaphila Alex njani? Sure ukuphi ne Lamontville? Ngila LTA Lamontville. Nami ngihlala la ka LTA lapha eduze ka Stocks. Number 1 ungasekhaya impela kwakusekhona indlela eyidabula lapha ezantsi welele Mobeni Heights kunomhosha namahlathi khala ngayona Alex. Sure. Alex ngizonikeza ifeedback la. Okusho ukuthi kunomunye abelaphi okafike lapha emsakazweni i-extended family yami eyake yamfona ke yamconsult. Yeah. Okusho ukuthi abahlolele over the phone right uma bafonela over the phone athi akumele ngizosebenza lapho ngizobethela igceke message hayi kuzoba u30,000 ukubethela igceke okusho ukuthi imambana le yabona ukuthi imani ikhona la hayi ngiqhubekele phambili ke kuthe sekusele day before ezofika cousin bami sebemtransferile nje 30,000 aphupho cousin wami oyedwa engathi ambona lo melaphi uyafika uhamba namadoda amafishane agqoka amanapkin le ingane lezi zilimba igceke kuqedwe uma evuka ekseni cousin exole lento kuthiwa no man no it can't be content akayo la kuthiwa no stop baba asithi kuma kancane kuleli hlelo kade siliplanile na usuzolungisa igceke so cousin bakho babatshela yena udokotela lo ukuthi ake ume ke manje ukuthi hayi mana baba sekusivula nabantu amakinda but abamtshele yena ukuthi ufikile umbono ukuthi hayibo lo muntu enizomletha la nyambona ukuthi uzowenzani la iqaleke indaba kuma sebethi ke na baba ngoba sebenenkinga wangasaqhubeke sesithola ukuthi ubuyisa u30,000 manje abablock manje umbuzo wami usekuthenike angazi mhlawumbe laba banamanapkeni bathe kuyena sisebenzile thina siwenzile umsebenzi bayaveta lapha akho 30,000 uzobuya ngoba uzobe imanje bangene ezintangeni bemfuna up and down umbuzo wami ke usekutheni kuyenza yini ukuthi inyanga ilaphe ngamaphupho ibe ngamaphupho before izosebenza bese kumele kubuye imali esabuye imali. Okay, all right. Yes, kulungile imanjalo ekhathini nangomfana futhi. Mnewethu akwenzeki ukuthi inyanga ilaphe ngamaphupho. Uyabona njengoba ukhazini wakho avezelwa lokuvezelwa inyanga ifika nabafana abafishane. Ithongo lalikhuluma lapho ukuthi lo muntu ozoqinisa igcekela lekhaya uzoliqinisa ngani. Wezwa lonto. Njengoba nina natha kajike nenza into enhle kakhulu ngoba lelo gceke belizogadwa zilwane zakhe lo umelaphi wendabuko asebenza ngazo uyabona lonto nenza kahle kodwa imali bekufanele ukuthi anibuyisele ngoba umsebenzi akasawenzanga lapho nje ngincoma kakhulu ekutheni leyo nto niyilandelele ukuthi akama ngazafike ngoba lento yokuqinisa amagceke baningi abantu othola ukuthi bayimzina abantu bafike batshala izilwane bese emva kwaloko lezilwane seziphendukela ingane zale ekhaya zilala nabantu bale ekhaya abantu abadala sebeyaphuma baphumele ngaphandle ngesizathu sokuthi sekukhona izilwane abasahlalisekile. Okay. Mhlawumbe kokugcina nje Alex ngiyathanda ukuthi Alex mengenzeka hayi usefele labo bamema lapha ngoba uganga sekukuningi bayithola iplatform le kuba umuntu egcina ushiya inamba kanti usiyasiheha thina awubasefe Alex bayanga baningi baba. No, in fact, ngifuna ukubabala Alex. We in fact I always encourage ukuthi mangabe ukuthi mhlambe you got scammed by umuntu okumuzwe here by uyakwazi ukuthi uxhumane nathi but konke incane engifuna sisilungisela khathini I heard you saying ukuthi benze kahle bangayibuyisa imali but what if kulo 30,000 part of wona ubese usebenzisile remember uma uyobona specialist kuzoke kuthiwe mhlambe qala uye ku x-ray uye ku scan awukadiagnose ngithi usekwe process so if bese kukhona izinto ezithile ezizithako abese eqalile ukuyithenga so I hear you encouraging ukuthi refund ayibuye iphelele cause naye kunezinto ayisebenzisayo
ungathothi mhlambe zincuze part of the 30,000 niyensebenza kanjani Sohlaza ngiyalizwa iphuzo libekayo kodwa mangithi ngimlalele kahle umnewethu uthe u30,000 okuqinisa igceke engabaluleka ngako ukuthi ngelinye ilanga ningabokhokha umsebenzi ungakenziwa ukuthi umelaphi wendabuko wena useyithengile imithi usazobuya ayisebenzisa kwenye indawo kufuna lenze iqiniso lokuthi ababuyisele imali yabo okay all right hey umrabhela wamqeda whoever it was benifuna ukuthi yes ngena prophet benifuna ukuthi ke kumphulaphuli there is another way of okwenza lento it just that nje umelaphi wendabuko wayiyokwenza ukukhohlakala kodwa ngifuna sibheke ipoint ethi before umzekelo mina ngonda nisaqinisa sendaziyeke ezo zinto ndandingaye emzini ningekafiki kuyo ngomoya kusho ukuthini lokho so it means before ndiye kwakho ufune ngiqale ndifike ngomoya so now asking me imali uzobe ungekho fair because izinto esengizisebenzisile ze spirit sami sengizithumele kuqala before ngiyolwa ngokwenyama kufuneka ispirit sami sibe sesingene kwakho so that ngikwazi ukucheck uba if kukhona inyoka if kukhona intoni if ifika mina ngokwenyama ispirit sesiyilwile lento sengifika ngiyikhupha now ipoint kabhuti yena zabafune ukuthwala zabafune ukwenzela izinto ezimbi bancedwa lidlozi labo ngoba lo wenyanga abezoplanta izinto ezimbi you understand but kwi case yokokuba bendizoqinisa ndenze iqiniso kuni now you decide yokokuba anisangifuni for whatever reason yekuba ngizokwenza izinto ezimbi I wouldn't think it's fair for emlaphini wendabuko yokokuba uthi mayibuye iphelele because probably izinto esengizisebenzisile umzekelo ioil engizisebenzisile wena isummon spirit samathongo akowenu ukuba ngikwazi ukuya kowenu then already la oil bengengiyithenge if bendingazuya kowenu ngiyithenge specifically ukuya kowenu but to this one icase iya understandeka because lo wayengayanga kuyoqinisa wayiyoplant eyothatha amadlo zabo eyothatha inhlahla zabo it's a different case sure all right no kulungile mfethu I'm going to ask my producer here umshazi ukuthi axhumane nawe eceleni because I'm interested ekwazini if kuukuthi mhlambe angizwanga noma uthi umuntu owaziwayo noma umuntu ozala but if kuukuthi umuntu that has been on this show we are interested ekwazini ukuthi regular please we want to know ukuthi ubani so please give him details to Mr. Nzuza but thanks for raising it and sanibongela ekutheni at least nakwazi ukusizakala amen all right ulalele indaba ekakasini 0861596596 namhlanje kwindaba yesintu ngoba ulwesithathu loqala enyangeni and then sithatha nje ama calls kunoma yini ofisa ukuthi uyiraise Ama views expressed on Indaba are not ama views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Show podcast yakhona ungayibamba ku-app Gagasi FM and udownload le app kulula akulidli ngisho data and musungenile ke kuyona i-app you are a VVIP guest so search for Indaba ku-app yeGagasi. Onke ama-shows engwenzayo uyawathola podcast yakhona and again thank you for watching and sharing on YouTube. My guest is African spiritualist Prophet Mamane as well as a author and researcher esintu impunga yesintu. Ku Facebook kunombuzo la othi ovela ku Mathombi ngicela ukubuza ukuthi uma kwende iwele elodwa leli linye lona lisaphila leli elendile liyenzelwa yini ihlambo kwenziwa kanjani Sohlaza ngokwesintu amawele awumuntu oyedwa ngokomoya ngokwenyama yebo asuke emabili okay uma lilodwa selendile ukuphendula umbuzo lele lendile alenzelwe ihlambo kusakhona eliphilayo oh okay amawele ke Sohlaza abantu ababucayi kakhulu ziningi izinto eziyimkhuba ezenziwayo phezulu kwengane zamawele ngesizathu sokuthi abazali abawazalayo abawagcina amasiko ekufanele ukuthi bawagcine uzokhumbula ukuthi ngesikhathi zasendulo kwakuthiwa lilodwa ligunyisa igabade lendiswe okwakuwumkhuba kodwa amawele into edingakala ukuthi yenziwe kufanele ukuthi ahlukaniswe angabe umuntu oyedwa okay ukuze ngeke Sohlaza kuphoqa ukuthi imkhuba le eyenziwayo yenziwe
uthola ukuthi kuzathi elinye maselendile bese kuphoqa ukuthi leli aqale lingene lona aqale emgodini lilale. All right, so if ke labantu bese ngifuna ukubakhulisa ke bobabili kuzoba yini ngibathatha as umuntu oyedwa ngoba the spirit sabo sinye. Ingakho sohlaza ngithe into ebalekile kakhulu ukuthi bahlukaniswe kuqala. Akufanele ukuthi ingane zamawele njengoba kuthiwa umuntu oyedwa nokuzikhulisa kwethu sizikhulise bahlanganisa. Okay. Ngoba kuzophumelela oyedwa omunye izinto zakhe zidonseleke ngemuva. Kufanele ukuthi bahlukaniswe uma begcinelwa amasiko imbuzi lihlukane. All right. Sure. Siyahlatshwayo eNewcastle. Siya? Alex ninjani? Sikhona kombe ulibamba kubani igagasi lapho wena osizweni? 107.9. Yes, ngiyakubona lapho osizweni eMountain ngakaBob. Yebo kunjalo Alex. Sure siya. Alex, angibingelele kubaholi bakho. Ake ngithi kanje. Wonke umuntu unesidalo esimbhekile noma esimbethe. So ngiyekutheni uzophuphundiza uzophuphusa emanzini uphupha wenzani izinto ezizokwenza ubone ngathi vele kufanele uyothwasa kodwa into ekufanele uyenze kuqala before uthatha ama shortcut abantu into abayibalekelayo ukuthandaza ukuhamba ihlanga bese umuntu uzophupha inyoka phuphe esemanzini besathi kufanele ayithwasa kanti kufanele athandaze ahambe ihlane bese azomleleka ukuthi iyiphi indlela kufanele ayithathe hayi ukuthi ungaphupha nje usimanzini bese sekufanele uyothwasa because lokho yikho kuzokwenza ukuthi sigcine nezangoma eziningi ngoba kufanele uyothwasa sekukhona ama-vision oba nawo so that noma ngabe umuntu noma ugobela akwenzayo akwenzela kona ama-instructions amaningi aqhamuka from esayidini lakho ukuthi abantu abakubethe bathini kuwe bathi akenze kanjani. Okay. Ithi umama ntuzothini la nangu siya akabuza imibuzo but wenza contribution yakhe about ukuthi kuphi la isilahla khona. Usiya unamandla kakhulu uthetha into ejulile and engicimba bafana ba abantu bakuthi funeke bayithathe bayiphile lento yokuthwasa nalento yobuprofeti yobuthandazeli it's not everyone Alex who will be called to do that umuntu nomuntu nesithunya that's why kukhona isidalwa sasekhaya isidalwa sakulomama isidalwa somuntu isidalwa samathongo so isidalwa sakho masiphila sizokubonisa ivision sizokubonisa izinto you will sometimes go to the mall ubone umuntu ba hey lo muntu lona makangahambi uzodibana necar accident it doesn't necessarily mean kufuneke uhambe uyothwasa because wena xa ubamba abantu bayawa kuphuma amademoni it means at that particular time wena isidalwa sakho siclean nomsama wakho uclean nengilosi yakho iclean iyakwazi ukusebenza because umsebenzi wengilosi kukwenza okuhle xa udibana nomuntu ombathwe bububi wena umhle uyakwazi ukuyisense imimoya so now ukungezelela nje kulamagama awathethayo abaluleke kakhulu because most of abantu abalele bavuka baphupha babe sebehamba bothwasa today ababoni yilaba sebebuya besithi kukhona into endayilanda eMaphupho kukhona into endayilanda eBurundi kukhona into yami ethethisayo egapha imali all those things ezibubuthakathi esizenze ifashion ubone umuntu esithi ngumlapho wendabuko kodwa uxwayela inyoka you understand and unamabhongo ba lento wayilanda phiphipi then awukwazi ithongo lakho Alex nengilosi yakho alilandwa ndawo immediately kwakhona into othi uyilande somewhere okanye walanda abafana somewhere okanye wathini somewhere now awusasebenzi ngokukhanya so usebenza ngobumnyama so ngumthakathi and umthakathi akamkelekanga ekuhlaleni right Shosia Thank you Alex. Sure. Ulalela indaba ekakasini 0861596596. Well, we have an email evela kuzosho sibongo nje uMadlandona oluthule la. Ubuza ukuthi chaza ukuthini ukuphupha ujaha inkomo idonsa intambo.
iphupho leli inkomo le wena uzimva kwayo ayigijimisa but lenkomo ihamba nentambo ithetha kuba kunomsebenzi ofuna ukuwenza ekhaya now amathongo kukhona into afuna ukupha yona kodwa wena ukude kunawo now inkomo especially inkabi yenkomo ithetha izinto eziyi2 1 ithetha ukuphila 2 ithetha ukufa now kukhona into ejaha ekhaya kukhona into ekufuna ekhaya now ifuna ke ngoxa soyiphuphile lenkomo uyijaha especially if ingene ekhaya it means kukhona okuhle ekufanele kwenzeka ekhaya ithetha uba kukhona ukubi either khona inhlahla ephumayo okanye kukhona ukufa ongenayo one ke will interpret ukuba ena kukhona ukufa okuphumayo but ukufa okuphumayo akukwazi ukuphuma nenkomo because inkomo yinto yokukhulisa ikhaya into yokwakha umndeni but again akufunekanga iphelele ephupheni because iphupho can mean so many things kufuneka iphenye afumane umuntu okanye afumane ixhego elidala because before siziphenye izinto kwamoya kodwa kufuneke siz understand ngokwekhaya ngoba ikhaya nekhaya linomkhuba walo ningafika mina ngikuprofethele yona kodwa ekhaya ibithethe enye into lonto ulalela indaba yesintu yenza kanjalo on Wednesday from 7 to 8 here on Gaga CFM and le show ke ikhona Gaga CFM ngayithola podcast yakhona and ungakwazi futhi nokuthi uye ku YouTube channel and watch this show and other episodes as well. My guest namhlanje uProphet Kwazimamane, African spiritualist kanye ke ne-author ne-researcher yesintu impunga yesintu umlekeleli imbanjwa. Ngithatha ke uMahlikihla now from Kamashu show Hlikihlazi Baba Mthiyane Kamba kahle buti Hayi siyancenga mfethu uqondile uthi lo muntu ngibingelele nezinsizwa lapha e-studio Sure ziyavuma mfethu insizwa zikulalela Hayi ukuthi ngiyahleke kancane ngathi kuba off track lensizwe inedlozi eliphilayo leka 1000 leka 30000 xa 30000 njalo ayithonga la ukuthi liyaphila impela nami nisho njalo sure wena ke asibone lakho ukuthi limi kanjani cha Mthiyane bengizobeka nje kube kubili njani nami njengomalume uSiyahla Dry lapha mhlambe besingakhuluma bengifisa ukubeka mhlambe ngendiki nomndawo mhlambe esikhathini samanje noma isikhathi esiphila kusona esikhathi esiningi uyabona ukuthi khona ezinye izinto ezimisdiagnosed mengingabeka ulimi lamanje nama 2000 ukuze understand sure ngoba kunomuntu uthola ukuthi ikhona imoya yesiphezulu kwekhanda lakhe noma phezulu komzimba wakhe kodwa uma uthatha ngokujula noma uhlolisisa lemoya ephezulu kwakhe akuyona imoya eforce noma imphoqela ukuthi akayothwasa uthola ukuthi umuntu uhlushwa indiki njengomuntu Mthiyane uma ngabe wena ngizolinganisa ngawe ngoba uyinsizwe understand uma ngabe wena umkhulu wakho unyalinganisa ubethakatha noma ubephatha izinto ezwrong uma ngabe kufanele ewele kwelamathongo vele ngeke zezewele kwelamathongo ngoba khona izinto abeziphatha ezirong so leyo muntu loyo umebuya already umengena kuwena njengomzukulu wakhe uma uhamba kwabanye abantu abanolwazi olufishane uzobona ezifa ngithi khona umoya ohamba naye oyidlozi lakho bese kuthathisa ngathi kufanele uyothwala engabe sakutshela ukuthi cha kahle lo moya kuwena umoya kakhokho wakho noma kamkhulu wakho kunesikhwama esithize noma kunento ethize ayenza lenza ukuthi engamukeleki ukuthi ewele kwelamathongo so asilungise yena specifically direct lento yakhe ukuze kwazi ukwela amathongo nawe impilo yakhe ixege ibuyele kunormal njengabantu bonke. Alright, so what you are saying lana simplified wena Mahlikihla leyo ukuthi khona ezinye izinto engadingi ukuthi uthwase but yidle lawo magobongo uqede ngawo leyo ngeke ikwenza ukuthi usuyisangoma afterwards. Exactly. Ayichazi mfowethu ukuthi uyisangoma noma kufanele uzugcina uthwasile but the lack of knowledge igcina umuntu uma ngabe ethi uyabona ebone kukhona idlozi eliphezulu kwakho nemoya ethize ngoba phela lo muntu angithi ubephatha ikhwama elapha bese yena misdiagnose ukuthi fanele nawe uthathe lezi ikhwama lezi siyakuzwa mfethu kanti cha it's a misdiagnosis. Yeah, so ngomemazwi you underscore leli facility abantu bayafa because of lack of knowledge. Impela kunjalo mfowethu ngoba kunabaningi Mthiyane uma ngabe ngempela ngingathi 1212 umuntu asenza umzekelo nje 1 bese ngidilika ngidedelo semva kwami ngoba isikhathi sakho. Sure. Kunomuntu la
yabo emlaleli ekhaya kunomlaleli ekhaya osageza isilwane kuloke ehanje kuthiwa isilwane kuphele 1 week or 7 days or whatever 14 days kuba ngathi kungcono emva kokuthi elahle isilwane noma wageza isilwane but bese buya recur lento iyabuya futhi yamhlupha kodwa ngabe uphephelala nomuntu noma in but iyamhlupha lento akezibuze impilo yakhe ukuthi mina ngiphila impiloni because umuntu okanje most of the time Mthiyane isuke vele khona ama signs are there ukuthi lo muntu loyo unokuhlushwa umndawo abanye baze bephuma ishuma ngozimi ngendlela osuku usuphakama ngawo abanye babo. Okay, contribution there from Mahlikihla. Again question uyena beka imbono yakhe. Sohlaza ubeka into enamandla kakhulu. Uma kufanele uhambe uye kothwasa awuthathi izikhwama upakisha uhambe uye kothwasa. Idlozi likhipha lona kini likuyalela kufanele uyothwasa khona. Yebo bakhona abantu Sohlaza abayohamba baye kokwelashwa. Ukhona umuntu ozodla igobongo kodwa kusho ukuthi uma unomndiki nomndawe sekufanele ukuthi ube isangoma. Ungaziphupha izangoma kusho ukuthi uzoba isangoma. Njengoba echaza nje umne wethu uchaza into enamandla kakhulu. Abantu bayeke ukuthatha imithwalo baye entwaseni baye kuthwasa. Sure, siyabonga kakhulu Mahlikihla. Right ngisuka ekamasho from Mahlikihla ngiyathandazile ngcobo gama lakhe Potchefstroom. Sawona thandazile. Welcome to Kakasi. But Alex njani? Siphilile wena njani? Ngiyaphila ngicela ukubulisa nabavakashi bakho ngicela ukukhawulezisa nje. Ngina 2 questions. Ngilotsholwe ubhuti azikhupha inkomo mhlambe zilo 7 kufunwe 10. Yes. Kube kuphelele apho akaphinde abuye ekhaya nami andikhushwe ekhaya ngembuzi andingeniswa kokwabo akwenzeki kwanto kuphela u6 years. Sibe nomntwana. Umbuzo wami oqala, lo mntwana lowo ngokwesintu ngowaphi? Owesibini umbuzo, should anything happen to me ngishone? Ngingcwatshwaphi? Okay, mamane. Ngumbuzo obaluleke kakhulu Alex. Ndihleka because besincokola lonto apha endleleni ngabasihlalisana babantu bayahlalisana kodwa bagubelana inkomo kuba bacimba benze into eright babe besehlalisaneni. Now ilobolo kufuneka si-understand kanje. Ilobolo zinkomo ezilishumi. Kodwa imzi athi ena apha ekhaya kuba nisebabuncinci nizohamba niyosebenza. Kodwa ukuze sikukhululele yena kufuna ukukhuphe inkomo zibe yi6. Imizi ayifani ke but usually emampondweni wakhupha inkomo eziyi6 so uyamthatha umfazi uyomenzela isiko lako wenu a recognize njengomfazi wako wenu. Now let's assume ke umbuzo kasisi uthi kwezi inkomo ziyi6 ozikhuphileyo mhlamba abazali bakhe bebefuna eziyi7. So automatic lo mntwana unguye owa kosisibongo sakho because wena awukamkhululelwa ngokwesiko. But wamkhululelwa wadlisa utsiki even if kunenkomo ezishodayo omfazi owo ubelonga kowenu ngoba wakhutshwa ngokwesiko ekhaya wadliswa utsiki it means now ungumuntu walapha ekhaya uthelwe ngenyongo. Bengisazoya lapha ekutheni ukudla utsiki. Now kube khona ke again indawo angakwazi ukuzihamba emsama walapha ekhaya ephele because the fact obungumakoti it doesn't mean kukhona indawo angahamba zonke indawo. Kukhona indawo angahamba kuzo angafiki kuzo xa engapheleliswanga. Uyayizwa leyo sesi. Kodwa ngowalapha ekhaya yena. Kodwa akakaphelelisa ukufikelela kwezinye indawo. Sure. Urespond to lapho wena Nonke ke ngokundothini ndongcwatshwe ekhaya mina. Kudependa mangiphinde. Kudependa kokuba ena ekhaya kowabo babefune inkomo ezingaphi. Yokuba bazomkhulula ngenkomo ezingaphi. If babefune inkomo eziyi6 lo baba wakhupha 5 uyongcwatshwa kowenu. Kodwa if babefune inkomo eziyi10 babe sebesithi singakukhululela xa usinike eziyi6 then uyongcwatshwa emzini akho. Umntwana lo wethu yena ungowaphi ngokwesintu ngoba andithi uhlale esisini sami ngingekangeniswa kwasithole njengomzekelo ngokwesinto. Sohlaza ngicela ukuqala la ngibonge kakhulu umne wethu ngangingayo kokhonga ngapha emampondweni lolwazi alisho impela lunjalo ake ngibuye ngizela kwaZulu ngokwesintu sethu ilobolo alimganisa umuntu
noma ngazikhipha zonke inkomo usuke lo muntu engakagani uma edlula emhlabeni kufanele afihlelwe kubo kodwa into eganisa umuntu ilembuzi yophaphe nalenkomo yokumqholisa okay yeah ngoba ingane le isabhilonga komalume bakhe akuyoneka wasithole yet yeah Okay. uyayizwa leyo sisi Hayi ngiyawuva bhutele kusenkosi. uxolisekile ke Hayi ngicaciselekile kakhulu. so uyabona ukuthi ke umhlobo wenene isigagasi na Umhlobo wami. Sure. All right, sure. Asiraphe apho ke guys. Now sesiqedile ke any signs mhlambe eningasi empowerisha ngawo ukuthi lenyanga isigebengu uyabo like ngoba phela sisuke si desperate yini mhlambe leyo ukuthi imali khokhwa yonke upfront or izothi deposit because ngiyabona ukuthi leyo isithusile kakhulu kwamina nje online ngithukile from what umlaleli said anything eningasibonisha ngazo sisuka nje siqala kuwena ekhathini bese ngizo ku prophet sohlaza ngenze ukuthi inyanga hayi ngoba isigebengu kodwa yenza iphutha yokuthi iqala ifuna inkomo oqala umsebenzi ingakawenzi yabe imali siyisebenzisa into mhlambe yenza ukuthi ama calls ingasawabambi ingoba mhlamba isenayo imali yokuthi bakhokhele hayi ngoba ukuthi mhlambe ngoba isigebengu ukuthi yona yasheshe yamukela inkomo kanti umsebenzi awusezukwenzeka okay yonke okufanele yenze kubalekile ukuthi nabantu nabo baqala umuntu asebenze bese umva kwaloko amnikeza inkomo yakhe okay all right kodwa ke sisiqaphele kodwa leyo ekutheni singabi yisulu zabantu kubalekile all right sure mamane inzima kakhulu Alex especially when it comes to ukuqinisa ndiyatsho ndithi xa ngaba ulapha it's different because ekulapheni ndingatsho ndithi yonke into ndisoloko ndinayo yokwelapha but xa sekuthethwa ngokuqinisa induku ezifunekayo phaya esikhathini esininzi zizinto umuntu azithenga xa iyozisebenzisa now mina ngithethe ngam personally ngesikhathi ngangisasebenza ngangakhipha deposit ukhipha imali yonke upfront now kube yiqiniso lami as umamane yokuba njengoba sokhiphile imali yakho kufuneke ndiye kwakho ngoba awukwazi ukukhipha ihalf ngifike ngibethwe inyoka yakwakho ngifa abantwana bami bacheke bengazange so xa uthi bade uqinisela umzi wakho yenza sure uba inkomo yami ingena nami ngithi ndiyoqinisa ngibe sendifakile into zami equipped eziyokwenza umsebenzi no I think we have a responsibility also nathi ngokuzayo we must get a organization le elawula ama traditional healers ekutheni umceba kuphi umuntu owenze izinto ezifana lezo 30,000 hayi madoda niyakhipha no asiboye kakhulu siyabonga bekade sinomlekeleli mbajwa impunga yesintu utholakala kanjani impunga yesintu sohlazi yatholakala kwinombolo 078 9591894 sure no 071 627 6343 mlekeleli mbajwa siyabonga kakhulu khathini all right mamane abantu mabagijima baye ku Facebook page bafike bathi Prophet Kwazi Mamane na ku YouTube Prophet Kwazi Mamane bazozifumana inamba zase officeini bayifonele siyabonga kakhulu kecingwane right professor Prophet Kwazi Mamane kanye ke nempunga yesintu umlekeleli mbajwa thanks mlaleli for listening nginikazi lawo ma topic ngiyawadinga ungangimailela indaba@gagazina95.co.za thanks to the production team Q Skulseko Madlala on the digital side and umdidiyeli Mr Siphelele Nzuza. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha Indaba